Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2015 i-Riot. La esiqala khona kwelinye ijele eliyingozi kakhulu nama-prison warden akhona ayigqoka azayifihla ubuso. Sibona i-prison warden igama layo uGreen owayeyongena kwi-prison cell yesiboshwa esibizwa ngoBalam. Okwakuthusa nge-prison cell kaBalam yayifana nehhotela elisezingeni eliphezulu. Le prison warden eyayingena ekuthiwa uGreen yayizonikeza uBalam imali nge-envelope. uBalam kwakuyisiboshwa esasiphila kahle ngaphakathi ejele. Unemali urun ibhizinisi leyidakameza umhlaba wonke futhi ushushumbisa nabantu besifazane. Wayesatshwe ehlonishwa amaphoyisa neziboshwe engathintwa umuntu. Wazikhethela leyo mpilo ngaphakathi ejele ngoba wayengeke alunge ngaphandle. Emini ngalolo suku sibona sekulethwe ezinye iziboshwe ezintsha. Kulezo ziboshwa kwakukhona nesaziwa ngoJack Stone. Oyisithi esikhulu salesiboshwe ekuthiwa uBalam. Naye uJack Stone uboshela ukubulala upartner wakhe oyiphoyisa. Ngokuthi lowo partner kaJack Stone oyiphoyisa ubulale unkosikazi kaJack Stone ngoba ethunyelwe yile siboshwe esingaphakathi ekuthiwa uBalam. Efike ejele uJack Stone waxhashazwa yile prison warden ekuthiwa uGreen. uGreen egxeka uJack ngokuthi wabulala iphoyisa kodwa uGreen usebenzisana nesiboshwa uBalam. Who's this guy? Jack Stone. Jack Stone. These prisoners are animals. And there's you, right in the middle of it all. Mase sinibuyisele emuva ukuthi lento yaqala kanjani. Sibona uJack Stone namanye amaphoyisa corrupt bezovulela ngenhlamvu ebank ngokuthi bazocollect izinto abayithunywe uBalam oyisiboshwe esipowerful esisebenzelana namaphoyisa nogovernment. Everybody down! Stay down. Shut your mouth. Kodwa uJack wayengezile ngenhloso yokuthunywa uBalam yena wayefuna ukuntshontshela uBalam ophethe ngisho secret vault yasebank egcina izinto zakhe for ukuthi uJack aqhekeze leyo secret vault antshontshe izinto ezibalekile zikaBalam nemali yakhe uBalam neinformation eyayizom-expose ukuthi usebenzisana nabantu abaphezulu abakhohlakele. You got 3 seconds to open the vault. You hear that, Jack? The sound of hungry inmates, Jackie. Here they come! You bastard! That's far enough. Sit hands up! I trusted you. Jack? She's dead because of you. I had no choice, Jack. I had a family. So did I! Jack, right? You want the top bunk or you want the bottom? The bottom it is. uJack wathi esentshontsheleni information ngoBalam wayoyibeka phambi komnyango wenye intatheli igama layo kwakuTrisha. Kuleyo evidence uJack Stone wayekade ebhale nephepha ukuthi uTrisha kufanele ayisabalalise yaziwe public yona wonke umuntu ukuthi uBalam usebenzisana nabantu abasesikhundleni esiphezulu kuhulumeni. Mase sibuyele ejele siyathola ukuthi uJack Stone wayesefunwa yizona zonke iziboshwa ngoba wathi esadla zafika etafuleni lakhe. Kukhona nokhazini kaBalam efuna ukutshela uJack ukuthi mayefuna ukuvikeleka kufanele akhokhele yena imali. Kanti ukhazini kaBalam uzothi sazisho igama vele uJack amshaya. My name is Simeon. Come on, get up. Come on. Ama-prison warden amhambisa uJack eseyomhlalisa kwenye prison cell ine-screen sala operator khona uBalam ufika akhulume nanombani umuntu osuke lapha ejele. uBalam ekhuluma kuleso screen waxwayisa uJack ukuthi akahlukane nokunakana naye nokunakana nebhizinisi lakhe ayeke iziboshwa namaphoyisa asebenzisana nabo. Ethi uma unakana nebhizinisi lami ngizokubulala njengoba ngabulala unkosikazi wakho. uBalam esafuna ukwazi ukuthi uJack le information ayithatha kwi-secret vault yakhe wayinikeza abantu. Do you ever hear of a king taking random strolls through his kingdom? You know why this is? When a king leaves his throne, he gives his enemies an opportunity to claim it. What did you take from my vault? And who did you give it to? I will make sure you die like your wife. I hear that she bled to death over hours. uJack kwamnyanyisa ukuze uBalam emenshina nokufa unkosikazi wakhe. Ebusuku uBalam wathumela amadoda amsebenzela ukuthi awawubulala uJack mayiselele kanti uJack akalele.
Intatheli uTrisha wayengayekeli ukwenza leyo investigation kusukela mhla uJack amnikeza leyo information. Ekugcineni Trisha wathola ukuthi yayithunyelwe ubani. uTrisha waya kwelinye office labameli waxoxa nenye indoda ekuthiwa uMark, and uTrisha wayesethuswe nanokuthi le evidence ipowerful kakhulu ngoba ingaqumba phansi lo Holman obusayo futhi onenkohlakalo. uTrisha wabona ukuthi kufanele ahlakaniphe akhulume nomuntu opowerful kakhulu, ingakho aya kummeli omkhulu uJohnson owayeyi-district attorney. uTrisha wabingelelana nommeli omkhulu uJohnson ngesikhathi ecela isikhathi sakhe, wamchazela yonke into, emtshela ngobugebengu buka-government wonke ukuthi nanokuthi lesi siboshwa esisatshwayo ekuthiwa uBalam usebenzisana kanjani nabo ukuspread idakamizwa umhlaba wonke, nane-operation yakhe ye-human trafficking ukushushumbisa abantu besifazane. What if Jack and Balaam are working together? A city detective in bed with the Russian mob? That poses a fundamental threat to our security, our very way of life. I just want to make sure I understand everything before I present the evidence. My direct number? Stone, you have a visitor. I've been looking forward to your visit. What do you want? Using information for Sinclair. Esekwi-prison cell yakhe uJack kwangena esinye isiboshwa igama laso uWilliam. uWilliam waxwayisa uJack ukuthi labantu adila nabo bayingozi kakhulu. Ethi uWilliam njengoba uJack eshaye no-cousin kaBalam, labantu bakaBalam basazoqhubeka nokuzingela uJack. uJack watshela uWilliam ukuthi akasabi muntu, yena wabuza kuWilliam ukuthi uyayazi ne-prison cell kaBalam ukuthi iphi. uWilliam wathi ayaziwa umuntu i-prison cell kaBalam ngoba amanye ama-prison warden namaphoyisa asebenza la kuleli jela wayazi. Khona la ijele esayidini labesifazane, esinye isiboshwa sesifazane ekuthiwa u-Elena sasishaya enye intombazane ekuthiwa uCatharina. Kwafika ama-prison warden engathi azothatha u-Elena ukuthi ayomvalela kwe-solitary, kanti awamuse kwe-solitary ayomqhatha nesiboshwa esikhulu uBalam ngokuthi uCatharina usebenzela uBalam. Isn't solitary the other way? Shut your face. Control means respect. I know all this. When someone takes it upon themselves to operate, that shows me disrespect for my own cousin. I would never You must know, Katharina is under my employment. So when you're fighting Katharina, you're also fighting me. You represent me in all that you do, cousin. Weakness leads to dissonance. uBalam eqeda ukuthotsharisha ukhazini wakhe wamtshela ukuthi akamemezele kuzona zonke iy'boshwa ukuthi uzokhipha umkomelo wemali enkulu kuleso siboshwa esomlethela uJack Stone. I need you both to spread the word. $100,000 to the man that brings me Jack Stone's head. uJack wayesahleli noWilliam ngesikhathi ukukhulukudela iy'boshwa ezayizohlasela uJack ngenxa yomklomelo okhishwa uBalam. ummeli omkhulu uJohnson owayekade ekhulume nentatheli uTrisha wayitshela uBalam ukuthi le ntatheli iphethe yonke information ngaye nazo zonke iy'khululi ka-government eyi-corrupt. uBalam wathi leyo ntatheli kuzomele ife. Come on, she's got lists of names, contacts, buyers, sellers. I was told it was all burned. Look, I am not going down. The woman must die. uJack Stone ama-prison warden ayesezwe ngomklomelo ayesazozama enhlanhla. uJack Stone waqeda lapho esekhathele wathi uyaphuma wafica elindwe iy'nqwaba yey'boshwa nombani efuna ukuyitholela lo mklomelo wemali ekhishwa uBalam. uJack wayetshela lezi y'boshwa ukuthi aniboneni nina nonke ukuthi nibaningi kanjani nifuna lo 1 million ngoba even ngisho ngathiwa niyangibulala leyo mali izohlukaniselwa abantu abaningi kakhulu. wathi kodwa abaningi benu kuyokhishwa umbiko ukuthi ababulawa. iy'boshwa zayibona lento zayeka zahamba. intatheli uTrisha ebusuku wavakashela umngani wakhe u-Alison ngesikhathi emtshela ngobuzima bale case asebenzela phezu kwayo ukuthi i-involve abantu abaningi kanjani abasesikhundleni esiphezulu. wethu ku-Alison mayezwa amagama ama-government officials akhohlakele. ejele labesifazane u-Elena emva kokusatshisa uBalam wabuya wazoxolisa kuCatharina ngokumshaya, kodwa uCatharina esikhundleni sokuxolela u-Elena wavela wamthuka wambiza ngesifebe zaqala zashayana. Let's go, princess. Mind your own business.
U-Elena wayeyiqulekise ngoba efuna ukuyofakwa esibhedlela sasejele. Kuba baphuma udokotela wavuka waqala lapho wantshontsha imithi wayifihla kulento kaWilliam yokuclean. Wantshontsha ukhiye wokuvula kwithanele ye-air conditioner wahamba ngethanele. Ehamba ngenhloso yokuyofuna i-control room. Ngenkathi eqhubeka ngethanele wayehambe ibhala emzimbeni. Imap yale ndawo ayihambayo ukuze akhumbule kwi-camera room. Nokufuna ukuba ne-show exactly la khona indlu kaBalam. Eqhubeka nokuyibhala wayethola i-camera room ayifuna. Wabuyela emuva ngesikhathi uWilliam naye libazisa abantu ukuthi bangangeni. Ngakusasa intatheli uTrisha ayezovakashela uJack Stone imtshela ukuthi isipcollecte bonke ubufakazi. Isikulungela ukuqumba phansi uhulumeni wenkohlakala. NoJack etshela nentatheli ukuthi kwenzakalani azebulala upartner wakhe. Jack, I read about your wife. So you figured out I wasn't working for the Russian mob like the papers said, but I did find out who was. Once I went to my partner and told him what I found, he went to the mob. And I killed him. I had a family. uJack Stone esethi ubuyela kwi-prison cell yakhe wahlangana noWilliam epassage bakhuluma. uWilliam watshela uJack ukuthi njengoba la akasona isiboshwa kodwa uyiphoyisa eli-undercover. Siyathola ukuthi uWilliam naye wayeze ngemission ecishe ifane nekaJack. uJack wabuza kuWilliam ukuthi usebela ejele isikhathi esingakanani. uWilliam wamtshela ukuthi uno-6 months. Ethi kancane kancane usebuqoqile ubufakazi ulekelelwa intombazane kuthiwa u-Elena. Besaxoxa baphinde bathelekelwa inqwaba yeyiboshwe esayisafuna uJack ngenxa yomklomelo. Get ready to move when the time comes. uJack wathathwa wavalelwa kwi-solitary. uWilliam waya ofisini lomphathi wejele uBlaine. uBlaine watshela uWilliam ukuthi akayiyeke lento ayenzayo i-wrong. Kodwa uWilliam akabanga nandaba nesixwayiso sikaBlaine. Intatheli uTrisha wahambe seye ofisini likaJohnson kodwa watshela ukuthi uJohnson ubusy futhi ngeke aze akwazi ukuzokhuluma naye. uMark wathi uTrisha akamnike leyo evidence khona azomdlulisela yona kuJohnson kodwa wanqaba uTrisha wahamba. Mase sibuyele ejele siyathola ukuthi uBalam wayephelezelwa ngokuthi wayevakashelwe indodakazi yakhe ezombona. uWilliam wathi mayebona kudlula uBalam washayela u-Elena amasayini. u-Elena wavele wayiwisa khona lapho eyiqulekisa aphuthuma amagadi ethi azomsiza. Athi sehambe nawo u-Elena amagadi wawashaya elekelelana noWilliam baqeda ngawo. Waqhubeka u-Elena eseya kwi-camera room ngaleso sikhathi uWilliam esegqoka leyo uniform yamagadi. Bahamba bawuvula i-prison cell kaJack Stone. Ngaleso sikhathi uBalam wayethethiswa indodakazi yakhe emvakashele ngokuthi izwe kuthiwa ubaba wayo ushushumbisa abantu besifazane. Been lied to my whole entire life. I thought you were dead. Aliasa, Did mom know what you are? Human trafficking? I want you to look me in the eyes and tell me that all of those things I read in those files are not true. You're not even man enough to admit it. they'll come for you. Then I guess this is the last time you'll ever see me. Sebemvulelele uJack Stone naye wahlasela igadi elilodwa waliphuca i-uniform waligqoka. Kanti uJack Stone no-Elena noWilliam bazovulela iyiboshwa zonke kuvele kusuka i-chaos ejele. I got the control hub. My partner's got surveillance. I'm gonna help you get to bail. Which way? Head right. Door 5B. Back in your cell. I was just about to come for you. Balem's close. Don't let me stop you.
Ngakwelinye isayidi sibona u-Allison umngane wentatheli uTrisha ukuthi still naye wayesebenzela ummeli owayengaphansi kwekhwapha likaBalam. Bemthuma u-Allison ukuthi abulale umngane wakhe uTrisha. U-Allison wafika washaya umngane wakhe uTrisha ngesikhathi esethi uyamdubula, kodwa wangena lo mmeli ekuthiwa uMark kunalokho wadubula u-Allison. Esithola ukuthi no Mark naye uyi-FBI agent ebiyenza ngathi esebenza nommeli uJohnson for ukuzothola amahlazo wakhe. Ejele ichaos yayingayekile ngesikhathi uJack Stone elwa nabo ezehlasela ucousin kaBalam. uJack wambulala yaqhubeka impi. William naye wayebona sekhonjwe umphathi uBlaine ngesibhamu kodwa wakwazi ukuyilwela. Now get out of the way so we can get. I got money. I got the Bible. Remember the scriptures. uJack naye ekugcineni wagcina seqondene nesitha sakhe uBalam ngoba zashayana. Wasn't personal, just business. uJack noWilliam noElena bahlangana sebeqedile ngezitha zabo. Esithola ukuthi nentombazana uElena nayo uyiphoyisa, uAgent Childs. Why'd you let me? Lost my partner a few years back. Balaam had him skinned. Meet my new partner, Agent Childs. Look, off the record, I'd like to thank you for what you did. William esehamba watshela uJack ukuthi uzokwenza sure ukuthi usheshe amkhiphe la ngoba icase kaJack uzoyenza ihandlishwa ama-FBI. uMark wakunikeza izintatheli bonke ubufakazi bokuthi ugovernment ongcolile ubuvikela uBalam ngoba nakhe nemali. Baboshwa bonke ababethinteke. uJack wayoba ngaphansi kwecustody kaWilliam ngokuthi uyena wayesezohandlisha icala lakhe ukuthi amkhiphe. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imovie elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Storiza TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.